uJesu Kristu inkosi. Ngicela sifunde izwi lenkosi incwadini yesambulo isahluko sesithathu siqale evesini lokuqala siye evesini lesine. Fundeka kanjena. Nakuyo ingelosi yebandla laseSadesi loba ukuthi nakhu akushoyo onawomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi zesikhombisa uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Vuka ulinde uqinise okuseleyo nokuza kufa ngokuba angikufumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu wami. Ngakho-ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Kugcine uphenduke ngokuba uma ungalindi ngiyakuza kuwe njengesela, kawusoze walazi ihora engiyakuza ngalo kuwe. Kepha-ke unamagama ayingcosana eSadesi alabo abangangcolisanga izingubo zabo. Bayakuhamba nami bembethe okumhlophe ngokuba bafanele. uJesu Kristu inkosi. Ake sikhuleke. Baba Thixo namandla, Baba Thixo ingcwele, siyakhuleka ukuthi ukhulume ngamazwi akho namhlanje kulesi sikhathi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. La sifunde khona-ke sizwa uNkulunkulu noma inkosi uJesu ithumela uJohane ukuthi makalobele inkosi noma ingelosi noma umfundisi waseSadesi amazwi athize. Sithi-ke inkosi uJesu lena ngoba kuthiwa nakho akushoyo onawomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi ezisikhombisa uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Imisebenzi yakhe, indlela emihle ngayo kubantu, indlela ebukeka imihle ngayo ilunge kubantu, unegama lokuthi uyaphila. Bathi abantu uma bekhuluma bathi, hey, uyaphila loya mfundisi. Indlela anikela ngayo kwabampofu, indlela enza ngayo ukuthi nokuthi kubantu, indlela abathanda ngayo abantu, indlela anakekela ngayo umndeni wakhe. Uma simbheka, uyaphila lo mfundisi. Uyaphila. Waziwa ngalokho endaweni ukuthi uyaphila. Kodwa umbuzo ukuthi uNkulunkulu ukwazi ngokuthi uyaphila yini yena? Uma ekubheka uNkulunkulu ubona ukuphila yini? Ngoba ukuphila kwelikamoya kusho umuntu ongenzanga isono noma ongaphambananga nentando kaNkulunkulu. Laphayana kuGenesis isahluko 2 kuvesi 17 sithola uNkulunkulu ethi kuwo umuthi ophakathi nendawo owokwazi okuhle nokubi awuyikudla kuwo, ngoba mhlazane udla kuwona uyakufa nokufa. Kodwa ngosuku abadla kulowo muthi abafanga bazibona benqunu. Kodwa futhi uma sigijimela lapha kuvesi number 4 kuthiwa kepha namagama ayingcosana eSadesi alabo abangangcolisanga izingubo zabo. Bayakuhamba nami bembethe okumhlophe ngokuba abafanele. Yabona-ke ongangcolisanga ingubo zakhe, ingubo emhlophe kamoya, uyena-ke ozoqhubeka ayembathe. Inkosi imbona embethe lowo muntu, naye futhi uyazibona ukuthi wembethe. Kodwa mhlazane bedlile uAdam noEva bazibona ukuthi abembethe, nenkosi babebona ukuthi iyababona ukuthi abembethe, ngoba le ngubo emhlophe bayingcolisile. Bayingcolise ngani ingubo emhlophe? Bayingcolise ngokuthi beqe izwi likaNkulunkulu, bangalaleli izwi likaNkulunkulu. Lokho-ke kwabe sekusho ukufa kubona. Kusho ukuthi ngamanye amazwi noma ungaba uchwepheshe ekufihleni isono sakho, singabonwa muntu, singaziwa muntu ngisho noyedwa, okusalayo ukuthi uNkulunkulu uzokubona ma ufile, futhi nawe uyazibona ukuthi ufile. Uyasazi isono sakho. Isona-ke lesi kumele uphenduke kusona. Ngoba noma ungaba ngumfundisi ushumayela iqiniso, abazalwane uzobashumayeza bangazingcolisi ingubo zabo, bahambe nenkosi uJesu bangene ezulwini, wena uyongena esihogweni ngoba ufile. Yini le kubulalayo?
Namhlanje uNkulunkulu uthi phenduka kulento ekubulalayo. Ubuyele kuNkulunkulu. Uma sibheka lapha kuvesi 2 kuthiwa vuka ulinde. Njengoba kuthiwa vuka nje kusho ukuthi ngoba usesemhlabeni ukufa kwakho kusafana nokulala usangavuka. Kodwa uma kwadlula kulomhlaba awungeke ube usakwazi ukuvuka. Sekuphelile ngawe. Ngakho ke ngoba usezwa ngalezi indlebe usekulomhlaba usenethuba lokuvuka. Vuka kwabafileyo. Suka kwabafileyo. Phuma kwabafileyo. Kuthiwa vuka ulinde. Uqinise okuseleyo obekuza kufa. Yabona ke manje ususelele nje ukuthi kuphuma umphefumulo kuwe bese uyafa. Qinisa lokho kusaseleke manje. Leli thuba elisasele nje manje onalo awulibambisise mntwana kaNkulunkulu. Ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu wami. Ngesikhathi wenza lo msebenzi omuhle okushumayela iqiniso. Wenza kahle. Kodwa umsebenzi wakho awuphelelisiwe ngoba wena ungcolile. Kwenza ukuthi lo msebenzi wakho ungapheleli ngoba inkosi uJesu kuMateyu 5:48 ithi maniphelele ngoba uyihlo ezulwini uphelele. Anithi niwenza umsebenzi kaNkulunkulu niuqhuba nibe niphelele phambi kobuso kaNkulunkulu. Nibe nithwele ubuNkulunkulu. Ningathathi izwi likaNkulunkulu nilibeke esitsheni esingcolileyo. Ungajabula yini wena umuntu ezonikeza ukudla ngesitsha esingcolile ekade sinokudla okubolile? Ungakuthatha lokudla kwamkele kuzomphilisa yini lo okudlayo? Mhlawumbe kwesikhashana angaphila njengalabo abangazingcolisanga ngengubo zabo. Kodwa nabo mabeqhubeka kuzohamba khabe lokhu kudla kubabulale ngoba kupoison. Ngakho ke kuthiwa vuka ulinde uqinise ngokuba ngifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kaNkulunkulu wami. Ngakho ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Ugcine uphenduke. Nansi into ayifuna uNkulunkulu ayikhulumayo ke manje ukuthi usenalo ithuba lokuphenduka. Usenaso isikhathi sokuphenduka. Ngoba ukakadlule kulomhlaba. Phenduka ke. Ubuyele kuNkulunkulu. Kungaze kufike lesi sikhathi ungeke usakwazi ukubuyela kuNkulunkulu. Uyokwazi ukubuyela kuNkulunkulu as long as umphefumulo wakho usesenyameni. uNkulunkulu esakunikezile ithuba lokuthi usengaphenduka. Ngokuba uma ungalindi ngizakuza kuwe njengesela kawusoze walazi ihora engiyakuza ngalo. Uma ungaphenduki ulinde inkosi izokufica njengesela, izofika kuwena njengesela. Uma uzobheka impilo kaPawulu, uPawulu wayesazi ukuthi uzohamba nini emhlabeni. Uma ubheka uPetro wayesazi ukuthi uzohamba nini emhlabeni. Abantwana bakaNkulunkulu baningi bebesazi ukuthi bazohamba nini emhlabeni ngoba ukubatshela kwakhe uNkulunkulu sebezohamba emhlabeni akushintshi i-outcome ye-destination yabo. Ngoba bebevele behamba ngokuzimisela ukwenza intando kaNkulunkulu behamba eqinisweni. Kodwa uma uchezuka eqinisweni, uma ekutshela uzozama ukushintsha indlela yakho kushintshe i-outcome. Kanti into akutshela yona njengamanje ukuthi phenduka, akatshela ukuthi uzohamba nini emhlabeni. No, ngoba uzosuka ushintshe i-outcome yokuthi uyakuphi. Kanti uNkulunkulu ukufuna ukuthi uphelele manje. Akafuni ukuthi uyophelela ngosuku lokugcina ngoba kunemisebenzi eminingi akubekele yona ukuthi yenze in between. Ngeke uyenze le misebenzi ngoba ngeke uzingcwelise uma ekutshela manje. Kodwa ma usolokhu uyingcwelisa mase kuzofika leso sikhathi angakutshela uma ethanda. Ngoba vele lokho ngeke kuyishintshe outcome, usuwenzile umsebenzi wakho wawufeza. Njengoba lakho kwasho uPaul ukuthi ngiliqedile ibanga lami, ngiyifezile indima yami. Yezwa ke, ingoba uNkulunkulu kunemisebenzi akumisele yona. Kodwa uma ungaphenduki, ungayenzi le misebenzi, angafika noma yinini njengesela azokuthatha. Elimake kuthatha njengesela usafika nje uyesihogweni. Jesu Kristu inkosi.
Amen.